Isimo salendlu kaMama uHilda siya ngokuba sibi kanti lokhu sekwenze iminyaka e12 manje. Into endiyibonayo kakhulu kufuneka ndiwele kuqala ndilimale, and then after that khona ikhansela yam or imeya yam izawuthatha iaction. Nomakhelwane bakhe bakhala isifanayo ngobudlelwane babo nekhansela lendawo. Bangiqala ndibone izikrekezi andikhona ukulala ebusuku. Azifezekiswa sidalo izethembiso zosizo. They've came a lot of times, I think multiple times, several times, took pictures, sent them, then they promised us that they will evacuate us. Izakhamuzi zaseKutsong zilindele ukuthi zithuthele kule ndawo entsha ethuthukiswayo iElijah Bahayim. Indaba yemgodi eyenziwa ukufodloka komhlaba ngenxa yomsebenzi wezimayini eKutsong selokhu yaqala ngo-2016. Ongoti bezemvelo nomthetho bathi ungaxhumani kahle nomphakathi kuphazamisa ukuthuthukiswa kwale ndawo. We need a mediated intervention that will bring together the different interest holders, so the town planners in the municipality, which areas are going to be completely demarcated as unsuitable for human habitation at all, and how people are going to be systematically moved away from those areas. Ngesikhathi SABC ixoxisana nomphakathi, ithimba lomasipala waseMerafong nalo lifikile kule ndawo kuyohlola izindlu ezithintekile. Imeya ithi ukuthuthela kwemindeni kwenye indawo ephephile kuzodla umasipala imali ngo-5 billion wamarandi. As a municipality, we don't have that kind of money. Why? But we can safely say, remember, we depend on grants as a municipality. We also depend on revenue collected from communities. Uvumileke ukuthi kube khona ungaxoxisani kahle nomphakathi ngalolu hlelo. Ukuhlola kwale ndawo kweqaleni kweminyaka yo-2000 kwathola ukuthi umhlaba ngamaphesenti angama-90 eKutsong awulungele ukuhlala abantu. Undunankulu waseGauteng uDavid Makhura, ithimba lesifundazwe kanye nemeya yaseMerafong bazovakashela imindeni ethintekile kuleya ndawo.